He had another dream and told it to his brothers. "Look," he said, "I had another dream. The sun, the moon, and 11 stars were bowing down to me." Incwadi kaGenesis chapter 37 verse 9. Waphupha nelinye iphupho, wabalandisa lona abafowabo, wathi, "Bhekani, ngiphuphe nelinye iphupho. Bhekani ke, ilanga nenyanga nezinkanyezi eziyishumi nanye kwangikhothamela." Mhlambe awungiyele naku 41, chapter 41, ungibukele uverses 33, chapter 41. Chapter 41 verse 33. Verse 33. Manje uFaro makakhethe umuntu oqaphelayo ohlakaniphileyo, ambeke phezu kwezwe laseGibhithe. Funda no 30, no 38 and 39. Verse 38. Wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, "Singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu na?" 39. Wathi uFaro kuJosefa, "Njengokuba uNkulunkulu ekwazise wena konke lokhu, akakho oqaphelayo ohlakaniphileyo njengawe." Fundeka kanje kumina kwi-NLT: "Therefore Pharaoh should find an intelligent and wise man and put him in charge of the entire land of Egypt." Verse 38. So Pharaoh asked his officials, "Can we find anyone else like this man, so obviously filled with the Spirit of God?" Then Pharaoh said to Joseph, "Since God has revealed the meaning of the dreams to you, clearly no one else is as intelligent or wise as you." Asikhuleke. Father, izwi lakho khuluma ngalo ngoJesu Kristu inkosi. Amen. Kusasa ngizovala ngokuthi to survive in this generation njengomuntu omusha, you have to be intelligent, you have to be wise. Apostle. Lithi iBhayibheli, singamthola yini ohlakaniphile futhi onobuhlakani? So uJosepha ubeka ioffer kuFaro ukuthi udinga ukuthola umuntu who is intelligent, udinga ukuthola umuntu who is wise. Hallelujah. UFaro uphenduka ubheka kuJosepha uthi, "You are the intelligent one. You are the wise one." Ukuze izinto zenzeke for impilo yakho in this time, azenzeki nje ngoba uyakholwa, zenzeka ngoba uyakholwa and you are intelligent, and zenzeka ngoba uyakholwa and you are wise. Ni right God? Oh, yes. Ngingakhuluma kahle kodwa njani? Hallelujah. Mhlawumbe before ngingene kwinto yami, ake uyibuze lo mbuzo owodwa: if you had to be given an opportunity yokuthi uye kwi-interview, uthandaze, uthandaze, mhlambe khwekhwe futhi, mhlawumbe uthomoye futhi, what qualifies you ukuthi wena uthathwe uma siye sobabili for that interview, mesikakhishwa siwuthula endlini, si-apply for the very same job, for the very same position? Yes, sir. Yini equalify oyedwa wethu ukuthi athathwe, omunye wethu engathathwa, ngoba sithandaza sobabili, sidansa sobabili, Yes, sir. senza yonke into eyenziwa? Yini esisenza sibe different? The difference ukuthi once you have prayed, once usuwenze konke kwasesontweni, are you intelligent? Yes, sir. Are you wise? Hallelujah. So awusakwazi kuye enkosini ukuthi ngithandazile, ngoba nami ngithandazile. Yebo. Hey. Sithandaze sobabili, so asikwazi kuma ngokuthandaza kwethu ngoba sobabili sithandazile. Apostle. So kufanele kukhona umehluko ngaphansi koyedwa wethu ukuthi noma sithandaze sobabili, yini enye esinayo engakwazi ukuthi ithwalwe umthandazo? So and into ezothwala umthandazo, uthi uFaro, "Josepha, I can look all over Egypt, but angimtholi who is as intelligent, angimtholi who is as wise as you." Noma bekhona abathandazayo, kodwa ngifuna bathandaze. Icapacity yabo ibonakala akuyena nje umuntu othandaza kuphela, kodwa me wamhlalisa in the boardroom, ukhuluma ilanguage yakwi-boardroom. Abakhulu abashani ngoba si-understand in the boardroom. Yes, sir. Because it's a church language, not a boardroom language, but the intelligence ekutshela lokho. What's Lord? Come on. Okay, let's be on today. Yes, sir. So ngifuna chapter 37. We are introduced to Joseph. Joseph, 17-year-old, angithi he qualifies to be umuntu omusha. So he qualifies ukuthi singakwazi ukumsebenzisa. Ube introduce wathi ubaba wakhe wayemthanda ngoba wamthola ebudaleni bakhe. Bese liyaqhubeka ukuthi waseyaphupha, bamzonda abafowabo, ubaba wakhe wambathisa ingubo of many colors. And membathisa ingubo of many colors, lithi ngelinye ilanga uJoseph wathunywa ubaba wakhe, wathi hamba uye kubafowakho, to your brothers, uthi uyobanika ukudla ngoba bona base eyimvini, base eyinkomeni. Lithi uma ehamba, bebekade bese Shechem, kodwa uma efika eShechem wangabe sabafica eShechem, wafika umuntu in Shechem. Lo muntu wasethi hayi, abasekho la, kodwa go to that direction. Wase yabafika, wathi meqhamuka bathi nangu umphuphi eza. Mefiqhamuka base beyamhlelela ukuthi bafuna ukumbulala. Bebemhlelela bathi hayi, singambulali, bamfaka emgodini. Bathi sebemfaka emgodini, waqhamuka some-Ishmaelite, wathi hayi, singamfaka asimdayise. Hamba nabo. So uJohn 38, 38 is very emotional, 38 is very critical. Ku-39 sebemdayisile, wafika emzini kaPotifa. Befika emzini kaPotifa, lithi uthanda verse number 2 nje, wabona ukuthi uNkulunkulu wayenaye. Yes, sir. Uverse number 3 wakhona ukuthi uPotifa wabona ukuthi uNkulunkulu wayenaye. Hayi. You are preaching. Yes, sir. Uverse number 2 uthi uNkulunkulu wayenaye. Uverse number 3 uthi uPotifa wabona uNkulunkulu wayenaye. Akwaletha uNkulunkulu abe nani, afanele sibone uNkulunkulu nawe. So ungasitsheli ukuthi wena usindisiwe, cha, siyethula ngathi siyibone. I know there's something different about them. There's something different about them. Umkasi uPotifa nonkosikazi wakhe bamthanda ngoba uNkulunkulu enaye, kodwa wadlula unkosikazi kaPotifa wangamthanda uNkulunkulu naye, wasemthandela. Yeah. All right. Ifavor kaNkulunkulu inayo ukuthi nje kuyifake inkingeni elila. Ngizofika khona, kodwa ngifuna ukuqala khona. Yafakana enkingeni ifavor kaNkulunkulu elila. Wase ethi unkosikazi kaPotifa, "Rape, rape, rape." Wathathwa bayofakwa ejele. Hey. Befakwe ejele, kwafika the cupbearer and the baker, bafike sevele phakathi. Bafike evele phakathi, bafika evele phakathi, baphupha phakathi, wachaza amaphupho phakathi, befike evele phakathi, bamshiya phakathi. Hayi. Ngoba kuyenzeka sikufice la zenzeka izinto zethu, ezakho ingenzeki, kodwa just wait, just wait, just wait, just wait. Bamfika phakathi ejele. Bamshiya phakathi ejele. Lo 41 esiyakuyena la sifunde khona okugcina, kwaba nephupho uFaro. You are preaching, sir. Hey, sir. Umema nephupho uFaro, wabona iy'nkomo ey'khuluphele neyizacile, lezi ey'zacile zadla lezi ey'khuluphele. Wabuka ama-magicians akhe, kwangaba khona muntu okwazi ukuchaza iphupho. Wakhumbula icupbearer, yathi ngiyaxolisa, 2 years ago Aya. Hey. Apostle Nile. Khona owangichazela iphupho. Wase yangicela ukuthi ngingamkhohlwa, kodwa 2 years ago wangicela ukuthi ngingamkhohlwa mase ngifike eFaro, kodwa mengifika 2 years later esenekwaye manje ukukhumbula. Ngiyacela ungasondi muntu. Ungasondi muntu, cela ungasondi muntu, ngoba bakhona bazokukhohlwa. Hey. Wavele wasuswa ejele, wayoba the first man in a second position. Hey. Yazi i-challenge yethu ukuthi wena ufuna izolo lakho lisuswe. Yazi angikaze ngilithole ivesi elithi i-criminal record kaJoseph yasulwa. Aya. Okay. Kodwa wabekwa umuntu wayengaphezu kwakhe, kwakuwuFaro, but yena still ne-criminal record. Wonke umuntu esubmitha kuyena. Let me come back here, ngisafuna ukunika i-narrative bese ngizoqala la ngifuna ukusebenza khona nje, my people factor. Now uma uhamba empilweni kunezinto ezama-factor edinga ukuthi ilungu. There is a God factor, that's the first thing, ukuthi awukwazi ukuhamba empilweni uNkulunkulu ngenayo. There's a God factor. Wonke umuntu kufanele athole uNkulunkulu. Now, let me push that even further. Kodwa ngizoyibuyisa mesithi wonke umuntu kufanele abe noNkulunkulu. Yikho kukhona abayimsamo. Yikho kukhona abanoShembe, yikho kukhona abano-Allah, ngoba umuntu nomuntu needs the God factor. Whether uNkulunkulu wangempela noma uNkulunkulu owumthixo, kodwa umuntu nomuntu udinga i-God factor empilweni yakhe. Awukwazi ukuphila impilo ungenaNkulunkulu. Kukhona into ewuNkulunkulu empilweni yomuntu. Noma kungeyena uKristu, kodwa akekho umuntu ongenayo umuntu owuNkulunkulu. So that's the God factor. So ngoba silana, i-God factor yethu is settled, that's Jesus Christ. So it's settled ukuthi thina nje mesikhuluma ngoNkulunkulu, yikho kukhona into ikhehle lami lalisho ukuthi yamsaba umuntu othi mesu ngathi ngiyamamukelile uNkulunkulu. Specify. Wamukele muphi? Come on. Kufanele ukuthi ngamukele uJesu. Ngoba wamukela uNkulunkulu noma uNkulunkulu. So kufanele sazi ukuthi imuphi lo mamukelile. So as a young person, awukwazi ukuthi mina nginoNkulunkulu ngoba uyakhonza, cha, unaye uJesu. Ukholiwe ngenhliziyo, wavuma ngomlomo, uJesu waba yinkosi nomsindisi wempilo yakho. Hayi ukuthi mina ngisesontweni, ngoba baningi abaye esontweni abangenayo uJesu. So it is important, fix the God factor first, bese ufuna impilo ilunge, ngoba mawungaqalanga nge-God factor, sizohlala nawe esontweni sikubona usukhokhoba ngenye ilanga usuye emsamo, ngoba wena wabamba isonto wangabamba uJesu. When the going gets tough, the tough get going, ngoba wena uJesu kungenawo kunesonto. Umakhelwane, ngithanda lungisa indaba yakho noJesu. Jesus. So it's important that bese kuba khona, kukhona imali factor, bafowethu, money factor. Yabo, impilo nje iyayidinga imali. Awusushini. Hey. Akushini lo. Noma wakhula abashada kanjani, ngeke uye lapha esitobhini ufuna itekisi uthi khapha khapha pha pha pha, bese uyangena, bese uya ekhaya, uzoshaya. Apostoli. Ngoba kudingakala imali. So you cannot ignore imali factor. So noma ngabe ukhubeka kangakanani, fanele siyikhulume indaba yemali esontweni. Yashumayela. Fanele senjani, bazalwane? Sikhuluma indaba yemali. Khululeka, nikhulume ngemali, khulume ngemali. Angiyazi ngenicabane ekhaya, nicabanisa ukuthi anikhulumanga ngemali, ibe nenkinga ninayo imali kodwa ningakhulumi ngemali, niyidle imali, izinto engalungi ekhaya. Kube benikhulumile ngemali, ngabe niyilungisile izinto zasekhaya, naqhubeka nempilo, kodwa nifuna ukukhuluma ngemali. Phelile imishado, abantu abakhulumi ngemali. Asikwazi ukufunda ngoba imali akukhulunywa ngayo, ayiseyivwa, ayidliwa. It's a money factor. But namhlanje ngicela ukukhuluma about the people factor. People factor. Ngoba ke if uyibambile i-people factor, you will go a long way. Amen. So ngizotracka through uGenesis 37 kakhulu namhlanje, and then I'll finish kahle kusasa. Yes, sir. Okay. Ninginika till what time? Okay, izosethi ngihamba. 5 sala ekhaya. Oh. Okay. I'll be finished before that. Thank you. Ngibanike 5 minutes, Pastor. No. Ngibanike 5 minutes. Aya. Ngibanike 5 minutes, Pastor. Umpostoli no 5 minutes wakhe. So banike u 5 minutes wakhe umpostoli. Banike 5. Okay. So ukuze ke if you are to accomplish the dream inkosi ekuphe lona. Because uJosepha unikwa iphupho. Akulona iphupho lakhe, iphupho lenkosi elinikwe yena. Ngoba kubalulekile ukuthi sihlukanise between iphupho lakho nephupho lenkosi. Mina bengizo advise ukuthi yamukela iphupho lenkosi than iphupho lakho, ngoba kuyenzeka iphupho lakho libe in contradiction nephupho lenkosi, ube frustrated uzama ukufeza iphupho lakho, kanti iphupho lakho alikho kwiplan yenkosi. Uhambe ibanga elide bese ubone ekugcineni lento ekade ngifuna ukuyenza, it's not in line nentando kaNkulunkulu. Izinto ilokho ingenzeki, ufrustrated ngoba ufuna ukwenza iphupho lakho, kanti iphupho lakho akulona iphupho lenkosi. Kodwa uma ungasowamukela iphupho lenkosi, kwenza kube lula, nezinto ofuna ukuyifeza already zi-included ephuphweni lenkosi. Noma ngabe yini ofuna ukuyenza, if uzobamba the vision, which is the dream of God, ukwazi ukuyithola, ngoba uNkulunkulu always provide for his dream, not yours. Ayiphinde le, uNkulunkulu wenza sure ukuthi uyaprovidela for iphupho lakhe, hayi lakho. So uma wenza izinto uyibona ingenzeki kahle, review ukuthi wenza into yakho noma eyakho. So if singasheshe siyibambe as young people ukuthi sibambe into kaNkuluNkulu, kunezinto esingeke sizenze noma zizinto engezona isono, ngoba many are the plans in a man's mind or heart, but it is God's purpose that shall prevail. So uma ngingabamba i-purpose kaNkuluNkulu, angeke ngibe nama many plans, ngoba the purpose ayona izinto isheshe zenzeke. Athi number. Yes, sir. Jesus. So uma enikwe leli phupho ke, every dream has a process. Every vision has a process. My God. Now, so uma iphupho ke le, asilichaze sithi it's the end from the beginning. So mesikhuluma ngephupho, ukukhonjiswa isiphetho kodwa ukhonjiswe ekuqaleni. Yes, sir. Cela ukhona makhelwane, you need a dream. Yazi indaba ulidinga iphupho, which is the end from the beginning. Oh, hallelujah. Mighty Jesus. Jesus. Okay. So into yenza ukuthi udinge iphupho ukuthi which is the end from the beginning, ukuthi mhla wahlangana ne-process, kunezinto kwi-process engakwenza ukuthi ube suicidal. Yes, sir. Very true. But uma ube nephupho from the beginning, mawungakayiboni lento wayibona ekuqaleni, kusho ukuthi akakaqedi ngami. Yes, sir. So into eyenza ukuthi noma ngaba tough kangakanani in the middle, inkinga ukuthi angakayiboni lento engayibona ekuqaleni ekuyisiphetho. So into eyenza ukuthi ngigcineke in the process is because khona sengakubona, and mengakafinyeleli kulokhu engingakakubona, kusho ukuthi noma ngabe yini eyenzeka in between, it is part of the process. So mekuyi-part of the process, angeke kungiqede amandla, angeke kungibulale, ngoba ngingakakuboni angikhombisa khona. And he is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. If he said it, he will do it, and he will make it good. So mayekushilo uzokwenza, mayengikhombisile uzokufeza. So noma yini eyenza phakathi nendawo ayisho lutho, ngiyazi la ngibone khona. So umuntu ogive up in the middle, ingoba kazi what the end looks like. Yes, sir. Udinga iphupho. Let me make a simple example abantu abasha banga relate now. Yabo uvela ubhayize, uvela umithe. Hey. Eh? But umuntu oseyibonile into yakhe, Yes, sir. umfica ne graduation gown ebamba ubaby wakhe. Kodwa ongabone indawo usuke sezo apply abanye abawu2 ngoba sekuphelile. Eish. The difference ukuthi omunye ubhayizile but khona into ayibona. Hey. Omunye ubhayizile vele akaboni lutho, sekuphelile ngaye, kuphelele kanjani. Ma umbuza ukuthi indaba, athi nje ngavele ngathola umntwana. Yes, wamthola, but what did you see? Hey. Hayi kodwa mnandi. Yebo Nkosi. So if mina ngabona uNkulunkulu engikhombisa something, khululekani, ngingashayeka namhlanje, ngiyongibona next week, noma ngingakhuluma ngami, kodwa ngizobe ngila, ngoba mina ngiyibonile ngingene ezulwini, mina ngiyibonile ngimlolo uba. So noma ngingakhuluma ngami, it doesn't matter, ngizoba khona ngisikhuthulile, kodwa ngeke ngimshiye ngoba I've seen something. So iphupho is the end from the beginning. So umthandazo wami ebengicela uthandaze namhlanje, Lord, show me my end in my now, ngoba mawungikhombise isiphetho sami, sizokwenza ukuthi noma ngabe yini ezoqhamuka endleleni, kodwa mina i-forward ever, backward never. I am not the giving up type. Angiliphosi ithawula until lokho engakubona ngingene kukho.